Uyabo enye into enikeza abafowethu inkinga la kuma relationship ilento ukuthi for the first time ufike entombini uyishela ufike uthengise ngesihlalo kuyona uthi ufika nje manje ukushela intombi uthi wena ngoba nalesizulu esathi intombi ishelwa ngamanga hayi mina ngiwafuna amanga anginawo nje mangishela intombi amanga amanga wafuneki amancoko nje incoko lesintombi ihleke amanga wafuneki ngoba uzoyiwina ngamanga uzowaphila kuze kube nini ngiya ke entweni ethi lento yena ukuthi maneshela uthengise ngesihlalo uthi ngiqala intombi ukuyibona usuthi wena uyazi manje ngikubuka nje ngikubona umuntu ongaye kovusa umuzi kababa uyawo umuzi kababa inusuthatha usizilaki hayi liyonto nje liyonto khona amagama okufuna hayi ufuna uyovusa umuzi wakithi ngikubona emagcekeni akithi uyazi ukuthi nomama ngejabula hayi ngoba manje yabo nje obusho kanje kushuthi ukhipha ipost kuye ukhipha ipost eneposition ukuthi wena nje uzoba yini kimi not knowing ukuthi who really she is awusamnika isikhathi ukuthi ingakho mina ngithi isystem mina ngikholelwa kuyo ukuthi nyoza intombi umbhemi shaya intombi ube nazo phakathi kwazo bese ukhethe le oyibonayo ukuthi le ihamba njengami kukuwena futhi ukuyikhetha hamba isikhathi umtshenti nobani sesiphile isikhathi eside sekukuningi sesidlule kukona ukuya nokubuya amaphutha ami nani ubude bami so uyabazi nobufishane bami uyabazi ububanzi nakho konke ngaleyo ndlela ngibona umuntu engingaphilisana naye inguna phakade ngani ngoba usuyamaza ngithi lento uhamba uthi umuzi wakini uyahamba usho nje entabeni mengasakuqoma lo muntu usayazi yazi nina hayi mina hayi lento ukukhuluma imbude nje hayi ngangeke ngibe intombi mina ngangiyomtshela umuntu hayi awuyeke ukungizongenzela ucopy and paste wento wayizwa engabe yayikhulunywa ubani mhlambe zaziwa ke zakubo ukuveza advertise isihlalo ngibona ungaba bese intombi ke ivume ize sihlalweni and once you give her isihlalo leso she's got a right ukubuza ukuthi khona nomunye umuntu othandana ayibusese sihlalweni une right manje ukuqhugqumisa whoever oyintombazane noma omancinzi abakhona ngoba usesihlalweni umuntu osesihlalweni vele unelungelo lokuthi lezo yifebe lezo uyabo usuyoqola kanzima ke manje and mhlambe vela kalona nanohlobo lwakho why promotela nje ukuthi uyibona imisile akusitho isinqama ibhekele isho ngefika ngeke musani ukushela ngesihlalo qonywa intombi kahle ijoin ulayini kwezinye ube nje nentombi noma ungaba nazo zibe u4 5 even more yes khona uzokhetha kahle because the most important brand ile yakine uwe umuntu okumele kuyovuka umuzi wakamtshali so give yourself time and choices ukuthi okay out of ngikhetha because awuthatha okukhona thatha okufunayo nokufanelene nawe nokufanelene nekini ukhethe usukhethile awubalahle laba vela ngithi awungabathembisanga isihlalo akekho phakathi kwalabo kufanele ukuthi mina ini ngangitheni kanti wazi yathandana ukuthi ngiyakuthanda uyangithanda sangenzeka nakusasa if ziba khona izizathu zokuthi ngikuthathe nawe yabo phela nje kufanele ukwenze hlonipha umuntu wakho oqondile hloniphe awumthatha umshaye ngalabo ebusweni ukuthi mina nginezinye intombi kube ukwazi kwakho instead naye mekhuluma ngezinye intombi ukuthi awuqali ke khuluma indaba zasestradeni nginawe endlini funa into zaphandle awungiqali nje ngomsindo angizwani nomsindo cela umbekele amanzi okugeza azi nje ukuthi awufuni umsindo ke
ngizowumela umsindo.